Muhle, hlala phansi. Uma indaba zikaNtanzi igebengu lezi. Ngabadeli. Yafuna ngomela akekho umuntu wesifazane uyosongelwa la ekhaya. Hayi, kodwa awuyophuleka nje ukhokha umoya. Anasiqiniseka ukuthi le nhlamba iphuma kuTanzi. Awuthule wena. Lalela. Impilo kaAntoni isengcupheni la wena ubhizi ukhuluma ngoNtanzi bavikela. Hayi. Ngeke Sibara. Ngiyala mina bengazi ukuthi ngenzani mangithatha lo msebenzi. Ngeke ngizothuswa nje inhlamvu kaNtanzi. Kuba uyifuna ngifile. Ngabe phela ngihamba pheli kwami yonke. Atukade usathana lo. Uzogadla ukuchuphela. Vele kumele agahle. Ikuphi okunya nakho? Ngoba vele ukusithusa nje kumele bahlale besithusa ngaso sonke isikhathi. Bashaya amakhanda bese siyathula. Kodwa anti sikushoyo ukuthi cela uqaphele bandla. Yabo abantu abanjengoNtanzi abami bangayithuli into abayifinayo. Hayi kanti-ke nami angizuma. Nami ngiyithola into engiyifunayo. Wesibali awungitshele. Yini ozodinga kuthina njengomndeni izinto njengoba siqhubeka ziya phambili? Lezinto engiyicela kunina. Ya. Ukuthi ngiqaphe. Tanzi ufuna mina la. Uzokwenza noma yini ukuzama ukufinyelela kumina. Mina kusekudala ngisangakwazi ukuthi ngihambe. Kodwa yazi makungenzeka into ethile kunina, Sibara ngiyakwazi ukuyixolela. Awuyindawo sakudinga thina njengomndeni nomphakathi osezulwini ngonkana. Bakudinga.